Emva koko kuvele sisehlo sokubulawa kwaYesu ebusuku bakusihlwa bayizolo, amapolisa ophondo laseMpumalanga athi azosebenza ngokuzikhandla ukuphenya ugcine efumene ababulali bakaYesu. Lento eyenzakele yokubulawa kwaYesu ngendlela eyisihluku kanje nathi sivisa ubuhlungu njengamapholisa ophondo laseMpumalanga. Ingakho sosebenza ngokuzikhandla ukuphenya size sithole ukuthi ngobani laba benza into enonya ngalolu hlobo. Kodwa uphenyo luqhubeka kahle kakhulu ngoba sesitholile nesando ebebesebenzisa ukushayelela izipikili abambethele ngazo. Saphinde sayithola ne-under kaSimon itholakele. Kusho kona ukuthi uphenyo lihamba kahle kakhulu. Siyathembisa ukuthi kungekudala sogcine sesibafumene bonke ababulali bakaYesu. Ihlukene imbono yababukeli ngalolu daba. Msasazi, le nto abayenze kuYesu isivisa ubuhlungu kakhulukazi kuthina abahlali bakulelali yaseGolgotha. Msasazi, uYesu bengumuntu obelungile, obehleka noma inobani bembona. Msasazi wami, ubewumuntu obezilungele uYesu. Ngimkhumbula ngenye ilanga sikomunye umthatho, samtshela mayefika uYesu sathi kushoda iwayini kaMswapheni. Wayenza iplan uYesu. Msasazi wami, wasigcwalisela imigqomo ngemigqomo e4 Street. Msasazi wami, bengumuntu obelunge kakhulu uYesu. Akubanga kuhle neze ukuthi bambulale ngalendlela abambulale ngayo. Msasazi, ngiphinde ngithi mina abashushiswe bonke labantu ababandekanyekayo, ngisho kwayena lona omkhaphelile. Msasazi wami, ngithi kwayena abathutshiswe, amaphoyisa kangenelele uphiko lamaphoyisa. Msasazi wami, ngiphinde ngithi abantu mababe nembeko. Msasazi wami, uYesu akushiyi ukuthi ushonile, kepha ukhotheme noma ubethelwe.